ubona abantu benza into zabo umuntu udabuka ukuthi uJesu. uJesu. Kancane umsebenzi kancane inkuku encane ubona uJesu. Ngiyabonga Jesu. Basalamba baxakile abantu phandle. Hayi uthi anibone hlele eJeswini. Baxakekile abantu phandle. Ingakho mina ngiyangithusa ukuthi ngifuna ukushiya lento. Uyozama okunye. Uthatha uJesu anomngozi. Hallelujah. Abengama kaJesu. Kunenkululeko etholakala kubazalwane. Bazalwane sonela naked lento. You see bazalwane wena ungabona nje ukuthi mhlawumbe uyafunda uyobhala iexam uyathandaza khona abantu ufuna benze izinto eziserious ukuze bathole ama marks watholile kodwa lapha kuJesu sivuka nje sithi baba egameni kaJesu alibonge igama kaJesu. So there's a freedom that is found in Christ, and that freedom I think I sebenzisa ukubuyela eSolweni futhi. Last week khona uJesu was in need of a transport to enter Jerusalem. Ngizweni. uJesu efuna i-transport yongena eJerusalema. Enye into engimangazayo lampostoli i-transport angena ngayo. Kuzo zonke ilwane wakhetha imbongolo. Wayengangena ngeyashi. Kodwa iyashi lisilwane esimbolize impi. Kodwa imbongolo isilwane esimbolize peace. Awukhuli khona bazalwane. But ke ayilokho kuphela bazalwane. Akakhethanga imbongolo nje. Wakhetha imbongolo eyayiboshiwe. Xabana nabanye singazi khona abantu sophambana nabo manje. Wakhetha imbongolo enjani bazalwane? Anikhona bazalwane wakhetha imbongolo enjani? Yeah, he chose number 1 a slowest animal. Ezokwenza i-grand entrance. Number 2 wakhetha imbongolo isilwane esimbolize ukuthula. Kodwa eyongena empini yokulanda umphefumulo wami nowami. Ngoba yonke impi oyilwa ungenakho ukuthula isikuhlulile. Angiphinde futhi. Abantu abaningi izitha zakhe azinqobi ngoba inamandla. Sinqoba ngoba usuka wangena ungenakho ukuthula. Kanti thina yonke into esiyenzayo siyenza kwi-position of rest. Bathi abantu hayibo awuzange usibambane utheni nawe awukasuke ngalo uthi hayi ngoba ngaqasukile ukuthi ngihleli kwi-rest. Asasi mina ophilayo kodwa uKristu ophila kimi akelithameni bazalwane. Awubikhona onke bafowethu. You see bazalwane, a peace becomes the banner in the season of troubles. Ukuthula kube yihawu. Bathi abantu hayi ke siyazi ukuthi batheni ngaye. Utheni yena bethi akaphendulanga. Ngoba into eshaya izitha zakho ukuthi izintwana esikhulumile wena ushongo lutho. Ngoba abanye bathemba amahashi. Abanye bathemba ingola. Kodwa thina sithemba igama likaJehova ophilileyo. Shout hallelujah. Asithembile wathamandla. Asithembile sethi ikhwepha. Asithembile imoto sihamba ngaso. Kodwa sithembe yona leyo nto. Ukuthi uqalela umsebenzi empilweni yami uzawufesha. Shout hallelujah. Yebo basilale endlini siyakhiya kodwa sithembile imshudo. Yebo basigele emotweni sifake amabhande kodwa sithembile amabhande. Ikhona inkosi. Ikhona umahluleli. Ukhona uJesu osilana sonke. Oh, shout hallelujah. Shout hallelujah. Abantu sithembile amandlethu. Awunikhona bazalwane. Asithembile yini? Kodwa sithembele bafowethu. Ukuthula inkosi esinike khona. Lo nyaka ngiyacela akuthule lo nyaka. Akasenzeke nje izinto ngathi awuboni. Bakuthela ukuthi ngithembile wena. You see lo nyaka nje
abakulindele lapho abasikhona ukuthi ubuzokhomenta. Uma ingqondo akafaka isalo thephu kamoya uthule ngathi awuzwanga baze babuza utheni bathi akashomo lutho bathi kanjani bathi ngathi sasi. Uthi uNkulunkulu nothula mina ngizokwenza njani? Shout hallelujah. Shout hallelujah. Uthi uJesu ayidinga wangena ngesilwane esithule sokuthula. Number 2, wangena nembongolo ebiboshiwe. Hey. Mbongolo ebinjani? Kuboshwe. Uthi uJesu hambani ethi sobona kanjani umuzi uthi hayi. Nobona ukuthi imbongolo kulo muzi iboshwe. Nizohlangana nezinye ezikhululekile ningayithinti. Ngoba uJesu akafuni ukusebenzisa into angayikhululanga. Webasalwane. Mina ngiphatheka kabi umsuku ukuthi uJesu ngokukhonza nje. Swakhohle uthi wakulandela. Wena uthawu sengathi sikhonza into eyingako hawena lona. Uyakhohlwa ukuthi wena ngabe isikorobho sikaSathane. Kodwa ngoba uJesu unomusa. uJesu unothando. Uyazikhokhela izimbongolo azoyisebenzisa. Futhi ufuna uJesu ukuyiqaqela yena ukuze ngabe bikho zokuhleli. Ngicela ukubeka nje i-statement umpostoli uzosala kwesichaza. Kukhona abezayo ukuzokhonza. Kodwa abagqoki njengathi. Kodwa bona bayeza. Futhi bona mhlawumbe ngeke becule njengathi. Kodwa bona kanjani? Bayeza. Ibandla must be flexible enough ukwamukela zonke imbongolo uJesu azoyikhululela zona. Swaneni ngesimanga sasezulwini. Niyazi ukuthi thina njengomzimba kaKristu angisho iPorters. Thina njengomzimba kaKristu asikho ready for harvest. Ngoba sinama preferences ukuthi izipho kumele ingene. Izipho kumele ingangeni. Hallelujah. Uzombekela igaba entathu. Uma siphuma la endlini masithi hayi ngoMarch asezivuselelo before iPhasika. Sisabeka itende laphana kusindiswa indoda eyinyanga eyisitheni. Ithi sanje. Athi umfundisi usho amagama evaka amasho uthi Nkosi uJesu ngiyakwamukela. Nje umuntu ukholwa ngenhliziyo avume ngomlomo kube ukusindiswa. Besithi indoda umfundisi obungibona nje ngamukela uJesu namakhosikazi awu7. Inkosikazi yonke inengane ezu5. Sengiyawumnikela umndeni wami. Uzokhonza. Izwa ngami. Ngeke sikhonze kulo nyaka. Kancane ngizoqhutha umpostoli. Uyacela leadership phandle. Athi baba sicela ukubuza ukuthi sekuyibandla lethembu. Sibona amadoda afaka iphanga, sibona amadoda namakhosikazi amanene asazi noma sekuvumelekile. Umbuzo uthi uhlanganisa neimbongolo kaJesu. Kanti kukhululeka abanjani? Angithi sinokukhululeka ukuthi nani niyehla kancane amen. Ingeke ukuthi ibandla likho ready. Siyamshumela sindisa, kodwa bese sindisa siba choose. Kanti lento esikhulu sigibela isihlahla singawa noma yini. Kanti lento ahlatshanga yini udlo umhlaba ungakasekela. Yaphinda futhi ibandla likho ready for isivuno. Uma siqhubeka nemvuselo kusengisa intombazane imidesa ngomzimba. Izokhonza ngempahla imisebenza ngazo ayinazo ezinye phela. Uyabona isimanga lokho. Ingane masithandazeliwa senogijima namabhayiniswa imboza kanti abantu asebekhulile bazothatha ingane benayo efotini bekoshela iketi bekoshela ingubo bathi mntana wami welcome to the family of Jesus. Kodwa sikho
ubuthongo. uJesu angayikhulula kanti leli ivangeli linamandla kaNkulunkulu kuyathengisweni athi umpostoli Paul anginamahloni labakhoshaya. Ngiyakhuluma prophetical siyeza bayeza uma sobe isonto le-tradition sosala kule muvi kusosindiswa abantu abasha abagcwele umlilo kodwa bangekhulunjwe nathi bathi yo, I'm here to testify about Jesus man. Jesus is the King of Kings. Jesus is the Lord of Lords. I am here to celebrate Jesus. Kodwa ngoba si-religious sithi na how owaphile Lord. Akusiyena wasePotas yebo, akusiyena wasePotas kodwa wasezulwini. Ngoba umuntu kuKristu uyisidalwa esisha akudala udlulile sebenzenjani saphela busha kodwa abazalwane bahlala kokudala bakuye kobusha. Asikho ready ngiyaphinda thina asikho ready. Awunamzana nazo thina sikho ready ukwamukela umzalwane okade khonza nathi wadivorce. Babona abazalwane bethu bethu sicela noma sibambalise phambili yabona balimala uchawu edivorce manje sizokunikela kusho abantu abambonile ukuthi eshaba iziphi phambi kwabo ngoba siyathusa kanti usathana uyabhonga unjengebhuku esifuna ngambhwini. Lalela nginisisa awukwazi ukuhleka umdlalo lemali eground igame ise-on na usadlala. Awutshela umakhelwane ukuthi let us be kind to one another. Ake sithandaneni, ake siyeke ukujajana, ake siqoshaneni. Ngiyethanda i-combat marathon khona bagijimela ukuthatha abafowabo endleleni abasagijimela ukushaya ibhande bagijimela ukufika kanye nawo uyofika nobani ezulwini enhliziyo nje. This is an apostolic house. Yeah. This is the house of the kingdom. Lana ashumayeni into ezobanjwa iculture. Ucathi lezizukulwane khona umuntu ongathenga inwele ka-4,000 afake iduku ekhanda. Sesiyeke ukushumela sikhale ngamaduku. Kulezizukulwane lesi uzokhala ngejini. Sengalahleka imphefumulo ngebhulukwe. Mase kususa la siyobeka egosha uthi ngokushumayela. Once ivangela ncika kwiculture kusesilona. Uma sizokhalela ama-makeup la sofika nini endaweni eyi-serious ngoba thina bika abantu uJesu anathi sasine nje nathi sasingakwazi ukukhuluma kanje sasingakwazi ukufakaza kanje kodwa inkosi yasila abenze kuwe engabenza nabanye. Awujabuka nensindiso lesikulu akusinto esibongo esithize lento yafelwa lento kwalenga indoda emnqamlezweni yamemeza yathi thethele sinayi yathi kufasiwe kugitshiwe kubhadelwe. We don't owe the devil anymore. Umapostoli ingane ihlangana nevideo yakho kwi-social media ushumela sithi ziphi ibandla lelo baba kuthiwa semzingazi kusuka iresi yonke ize la uzolokhu uphendla kuthi hayi wena beyiceleni ibhlungu hayi wena i-makeup hayi wena i-weave uyoqeda nini ngoba ngithi mina noma begqoka uma bezokhonza nje futhi angazi umuntu ongakangeni umthethe yalo nomuntu uJesu ukhuza kanjani uJesu namhlanje uzokukhuza nabani amasokhulile inkosi into yothi uyayigqoka athi umoya engcwele uthi wena yintsha athi umoya engcwele uthi hayi wena iyakufanele athi umoya engcwele. Amen. Ngoba kunezinto ofuna ukubonakala ukuthi uyakhulwa ukhuzo umoya hayi abantu ngoba ngizothi ngiyakhuza kusasa kwenziwe ingane yami esiyadlula. Baba mfethu mhlawumbe
nibekele lokho lana sigibele isihlahla la ukuthi mhlawumbe singaba noma yini cha lento esikuyisekelwe upon this rock Jesus said I will not ubukambushe not ubabumthe ukuthi personally I'll be architect lana ugibele into kuthiwa bekasuke uNkulunkulu wakufaka phansi kwebhasa lasikhuluma ngobaba onothando otherwise ngibambele my brother otherwise uma soba yibandla lama preferences singabe ibandla lothando uzobe nenkinga mhla induku ishaye kwabo umkhulu mdala ngapha society wayeshubela ngevesi elilodwa sambula ukuthi ababulali izinja ifembe nabaphingi bangaphandle kombuso kaNkulunkulu noma ngambize ephathini siyavula isambulo ukuthi ababulali ifembe nabaphingi bangaphandle kombuso kaNkulunkulu ukhuluma iBhayibheli but any truth not covered with love liyabulala any love that does not go with truth liyabulala uyigada into umuhlukanisa uyithumela yodwa uma ngizokushumela umuso ongenaqiniso ngizowa uma ngizokhuluma iqiniso engenamusa ngizolimala njalo mashumela nje phethe ibandla nje umkhulu impela elikhulu